Hayibo manje ngenze njani mina? Khuluma naye phela musana ukukhuluma nami. Phela ngeke ngimforce ngenkani. Hayibo ngenze njani? Fly. Nangu ugogo wakhe efika la kumina ngephupho. Uthini? Ufanele ungishade. Uba ukwaze lapho lo gogo. Angasho ukuthi kini bangithandile uthi ugogo wakho kufanele ungishade. Uthi uma ungangishade uzophelela umsebenzi. Uthi zonke izinto zakho izophela uma ungangishade. Ugogo mabalo loyo. Ngibona ukuthi bekuyisalukazana esifishane esimhloshana. Simbo. Ugogo uMaluthulu loyo uyabheda ngiyamazi oyivele ethakatha lo thakatha. Akathakathi uthi uzokulethela izinhlanhla uzothola namathenda uma ungishada. Awuphendula lo mbuzo uthi kuphi njengamanje ayichazi kahle lento ngangingene mina lento indaba yomagogo uyangiyamazi ayikhohlakele kabi yagogo ayibeke. Manje mina ngiyenze njani ke ngoba amadlozi akhe lokho efika la kumina ebusuku ngilele. Jesu angene kanjani amadlozi kwena? Angasho ukuthi bayangithanda bayabona ukuthi fanele ngibe isibongo sakho bayabona ukuthi fanele ngibe womndeni bathi angivusa umuzi wakini. Yazi avuthanda ukuhlukumeza abantu yazi ngiyavuka nje ebusuku manje and ngikhathele phela lo msebenzi ade ngiwenza uyangiphazamisa manje. Mina nami ayikho into engizoyenza uzofanele ungishade phela nami ngeke ngilongihlushwa abantu bakini bengifikele ebusuku la. Somele ungishade nje ayikho into ezokwenzeka. Awuvuka uyoshalela lapha ngaphandle igceke elingcole kabi. Ngeke uvuka ungakavumi ukuthi uzongishada ngoba amabhadi akini azongena kumina uma ungangishadi. Uthi lo gogo mekushadwa kwenze njani uba usho kanjani leyo nto? Uthi ngishade uthi noma ungakhokha into encane nje ekhaya ungishade bese kunyobuya ukukhokhe. Ukuphi? Uthi noma singaya kamanje nje singababiza abasekhaya uma ungishadile nje yona into ayifunayo. Yazomkhatha nomede mina yazi yama Maid engawazi la hayi. Wena ngazothatha bona vele yes umnandi ngiyakholwa ukuthi umnandi kodwa ayikheke man hayi. Awungiyeke awulali uhlwale nalamadlozi ala ekhaya. Izophela ke inhlanhla zakho ngoba uma ungangishada udina abantu bakini abangasekho umuntu ongasekho akaphazanyiswa uma ecela into uyenzelwe. Hey man. Ngicela ukulala man Thenjiwe. Yazi ke nami ukuthi uzokwenzeka kanjani kodwa nje kuzomela ungishade. Yabo dimolo ukhuluma kanje uzongena lo mama umlungwana ekhaya. Futhi abakini bathanda mina. Ungambuza unkosikazi wakhe akaza ukuphushwa yimina abantu bakini bona abaza kumina babathanda mina. Hawe manga sengayiyala. Wena uvela ungabusaphinde unginike lento. Manginanda phela mina noma ngingangabe ngisakunika kodwa kuzofanele ungishade kusho mina yini ngoba kusho abantu abakini. Imina yini ngithe ugogo wakhe akeze kumina. Ugogo wakhe uyifikele mina ngiyilalela wathi fanele ngikutshela ukuthi fanele ungishade. Manje mina fanele ngenze njani? Usuyahlala Thenjiwe. Ke mina ngize ngikwazi ukuthi ngiphikisane nabantu abangasekho angifuni ulaka lweyidalwa luze ludinelwe mina ngiphethelwe izinto zami kufanele ungishade nje ayikho into ozoyenza. Isikhathi khona manje. Ngiyaphetha. Isikhathi asengivumela ukuthi sibe la manje. Ore siphinde sishaye iqhude ke boswa. Ngeke ngilishaye iqhude ungakavumi ukuthi uzobalalela abantu bakini abangasekho. Hayi ngabalalela masunike nje upikilini. Kufanele qala uvume ukuthi uzongishada. Ithi nje gathi. Phela kusho mina ukuthi ngishade kusho bona basho ukuthi asenze iqhude. Bakwazelaphi kodwa bakwazelaphi mfethu uMaluthulu yazi uMaluthulu bathakatha abasesebe